umfana ozobangibreakile uyozobangihla all the way. Like amanzi ashaye phakathi kwebhakethi or emaceleni. Ukhiphe everything. Yes. What is umrokho wakho? Cause kwamele siqale ekhanda phela umrokho uqale ekhanda. Ekhanda, I don't do I need to Isibabane masiqala ukuqida. Siyagunda sithi bese sibiza entity febe style. So, if I shing us boss, akunqama ngangithanda shame. Chomi umfana. Mawushawe umfana, chomi sorry. Mawushawe intombazana seyilala. Kuntombazana ngisotha out. But I got Njengoba nginapotrisa ngina next like ngisoro like intombazana because feeling intombazana. Like ayishintshanga. No friend. Gays Chat. Up next. Hey guys, welcome to Gays Chat. It's your girl Obi Baby, the baddest beat in the ABCD period. Hey Kelly's, it's a girl Ausnelly on the block, the dopest of the ropest. guys, I go with the name of Teddy, the hottest gay in the south. Ayo guys, it's a girl Gucci. Mochila matona hamba na puputa matola, winishil na puputa matawa. Let's go. No. Molweni bafazi, molweni izinto esikhala ngomnqonyobo vuyo. It's your girls Bush Mamizi. Ibhodlala lakho la Astropez ngimnandi njengayo. Xa ngabe imnandi mina ke bamnandi bani umnqonyobo vuyo. Umsipha wentokozo. Hello. Sexoshini. Yes. Okay guys, so today guys, we have Ike and Jalana on the new couches. So guys, yeah, I'm going to tell you guys to be happy guys. Ungubani. Guys, came from Orlando, New Zealand. Okay. This shop situation, your family. Okay. So, into like anytime like about podcasting, it's like it's giving that vibe of Uguti Uban Ganjani and why. So yeah. With your friend. Nila today Nani. Okay, ufunda kuphe presentation. Shimazi bakuphethe kanjani mama? Not going like bakahle few mara yo abantu abantinayo abafana kakhulu. Because bani homophobia ungazi ukuthi because yazibana lento ukuthi yoni bisiflake but mangadluli lesbian angeke basayisho kanjani. So angazi yini lehlukile between thina so bayi-two because like we are opposite genders. No, I sang it because I sang ndaba as long as ngabe isinko tafuleni. Yeah, your friend. You. That's why. Yeah, for again, Mama, but I Okay, imagine show me like a class in a week one or can I make it extra? You are. Are you for sure? Because abanye ku Facebook yo sinto abashow yo shout. Abasazi No, it's a mouse is going to okay, they buy advertise. It's a moment by just school and Mazoba out Scotfish. Because we're gonna not to good 7 miles is calling like in Philadelphia, mounted to school by free because I mean, my case. You so yeah, so Chemi, question. So, what do you think about dragging? Like drag, like the way supposed to. No, like I feel like we are exposed umzimba Yeah. So, if I sing us boss, akunqama ngangithanda shame.
awuyithandi ngokuveza umzimba. Uvezayo. Njengamanje ngizothi yini? Like kune-difference ama-belly. Yes, that's why. So yeah. Okay, manje sense of style yakho injani? Intombazane enjani mina ngisho. Big. I'm standing on the floor. Okay. So manje like you Biggie, why Biggie? Because like ngipini but mangiceke izinto ezibheki akekho umuntu ongasho ukuthi yo leya uthini. Yes. So Sho ukuthi wena like shoma proud ngomzimba wakho. no, I think ngikho proud to me. Mara, I feel like hey, now you work proud. Daddy. Proud. No, I don't. Wait, look at Not like That's like yes. Wait, that. I Got food understand. Babe, Maybe like nemizimba thula. Babe. I'm insecure with umzimba wami because like I want to change it so bad, especially ne umzimba wami right from la, but my legs, I don't like my legs. Yeah, That's the thing. I want my legs to be straight. Mezela Let me tell you, my chum, so far, I'm even Chimipegane, yabana mina personally, umzimba wami, ngiyamthanda umzimba wami, but problem is my legs. If I could just get straight legs, like straight, if you, I was like, I'm trying to go, okay, maybe you know it's in. So Chubby, Group work. So my legs, man, I don't like them shrimp. Mina ngifuna chumile la dole ngingabonakali chumi like ichumi yabo yabo labantu bazana angwafunda wabafana because ayangibhora yabona ngisengazi Avela khiphe kasebantwini ukuthi ngithiva. Noma la ungaba umuntu. Beyathi grade. engathi le nto yethu Iyabulisa. Eleni. Lakathi like to be honest mina like ngawuzami Joe Zinhle for wena. namanga. we slender from the top. Ubani? TikTok elistepe like langaka mise langibatim so that's why ngithanda izinto ibheki usibosh angeke azabe ngaka la then la abetim so that's why Ngihamba nomzimba wami. Yes. Thank you. Ba umoya sisi. Chumari Like nyoza kazichaza. azikazi Umzimba usharp for wena, everything is They fine. are. They utwanas. No, mina like No, ngina fine. nyawo straight. Bese like emuva Straight. Mara emuva nginapotrisa ngina next like ngisort of like intombazane because vele ngintombazane. Like ayishintshanga. No friend. okay Friend ngasiconsole nanga. And yeah okay but justified. Hayibo, wazenza umuntu olungile. Ngamanga. but chumi nami nje ngisho I'm so insecure but umzimba ngiyawuthanda ne but just the fact is just the yabona mina engathi ngathola amaphilisi nginyawo sibe thick nje like kwabona chobile yapho ngifuna ne ngifuna kuba mncane la right la ngathi nje like chumi kuba kunona phansi khela like its eyes ithanga straight legs nyashi hips everything but la uhlezi umncane like you get you yes and right phezulu but I khona Chumi. so manje ngithi show msasebujona Oh, sasebuya. so manje siphi style usana because sinza si manje lesa amabheki phela yeah need baby like well like inside ne mina like when ngibona ngathi uthanda ukuba naked kakhulu Thank you. then some of them ngiyazithanda ukuba naked ne like ama-short avisible ngiyabo i-models nje like izinto ezinjalo but mara wena u-extra
U-extra. Chomi extra like khona video Oh, manje ngiyibona. manje kubani uku-opio ku-sport yangilahla manje amlazi No, manje kusini okay khona video yakhe ngiyibona angazi bonga sempeteni bokucila ingoma like ibungi zingaphandle zona. Yeah, ingathi jump. Chomi phela advertiser ukuthi kuleta i-TMC baby Like okay, angindaba ukuthi wenzani kanjani okwakho lokho but mina Access vibe yakho. No, ngitshele wena unani. Ngizokutshela. Hey. Yabona manje ukuthi akusivibe yakho. Uzogcina kuyivibe yakho ngiyakutshela. Chomi Nesibheje. Ngiyayazi. Chomi like when like umini ukuthi wena mawufuna ukuba family like ukuba too much ungaba too much like too much bami ne. Okay, mabathi wena urokhile ke like ukhiphe everything. Ukhipha amandla wonke cause yes. What is umrokho wakho? Cause kwamele siqale ekhanda phela umrokho uqale ekhanda. Ekhanda I don't do much like ekhanda ngenza ama hairstyle amanye because No, I see ukuthi like uyenzile. Ngifuna angithi like vision like we are okay ekhanda. I prefer straight hair bless isifana nesakho. Okay. Then ngithole i-ginger cat half. Then ngithole crop top. Chumara yone. It's uqedile la like. Ngigcoke okay noma ngaba i-tracksuit, shorty, jean, ebag. Okay. Then ngithole sabutekinyana inama-shoelace ato. Yabo. So yabo Ngathi ufest nje. every single day. But okay, but ngiyabona Manje kusivibe yakho Yashintsha le vibe ngiyayifisa. Chomi vibe yakho. Yazi So already. ngeke nisivibe ni man. That's what we feel. Awungimeli ukuthi Okay. Chomi uyayithula mina okay. Chomi ngithula vibe yakho. Chomi labo ukuthi abakakafuni ukuba too much cause basasaba like usasemncane nakho niyambona na usasaba amehla abantu. But like ngiyasithanda because Usithanda kanjani usaba? no I don't think ngiyasaba ne ngiyasithanda spotlight but angisithandi ngoba extra. Yes, engizithanda kakhulu it's like bana bangana babi bese ngizithuna. I feel like Yasaba. I show you. Show me cause side like I'll enjoy. So uzomela leli side like manje ngoba usaphila vele yabo. What you weave what short wabanjani what photo ngama. Uchazo. Usasemncane kodwa. So velazi Yo. So yeah, but mina explain ku-style sami. Usithola Style sami nesikhathi sesiwubuye. But angaze ngafuna ukuba big because mina bengithanda ukugcoka impahla zakamama wami zonke. So kudepend mina nje ngifuna impahla zamantombazana kuphela. But ngaba big ngaba everything nje ngaba ugogo kusasa. Ngiphinde ngibe ubheki kusasa, ngiphinde ngibe everything. But style sami ngenye. Esakho esiphi usithanda yeah, isithanda? most preference yilesi normal. Chomi yonke into mina go to everything. Because even long dress ngiyayithanda. Being sexy futhi ngiyayithanda. Being big ngiyayithanda. Plus it goes ukuthi ufeelani today. Ama-outfit wami it goes like that. Ukuthi ngifila kanjani. Phela ngiyacaca ukuthi today ngithi phela yazi kuze yabona if let's say if angifuni ukugcoka isigcebhe today ne. Ngizoba ngisaba uzobona. Ngizosaba ukuzula ngaso. Because bengingafuni ukugcoka iskate today. But more than feeling good, I want to wear a dress today, a long dress. Also walk and confidence yes. So come on, my feelings, but it's only impact as coin. You can enjoy different type, enjoy it. Yeah, dropping. Thank you. Like when I go Chili bye. Yakho yini nje? Istyle. Forget that spin. Chili pepper lo. Okay, chili pepper. Forget that spin. Okuhle. Okuhle friend wena style sakho esiphi? Okuhle guys. Yonke insipho yawasha. Iyo. Yonke insipho ngisho kwa omo jo. Kwa istyle engawashi kahle yawasha. Fine. Ngibuye chumi Phapha kuye kamngani.
Sikuwe friend ne? Oh yeah, sikuwe. Siku friend. So isihlahla sakanizo nozima usibhekile. Most of the times ngimbona lapho nalapho because alikila ngangadlule kahlakanile. Yeah. Alikho. So umuntu engihlezi ngimbona kakhulu athi. Yabona labangani bakhe labanye. Ngiyafutha endlini. Ngiyafutha emkhukhwini. Ufuthelani? Wena ufuthe phela Like uvuthelani? No. Different reasons. Uvuthela abafana. Futhi. Siyibambe ya. Rent. Futhi yafuthi. Sakakhuluma ngani? Bala yasha. But lona nje umuntu ezavalele emkukwini ngezwa. But nami no ngibona phela because nami nokubona. Ngisho mangibona ngisho. Lo Chomi awukazumbone? Yana siZimbabwe lo. Mahala phakathi kwamthwale biyafika lo ibhari yafika ngenyawo. Yeah, okay. True. But you still have a long way to go, Shane, because was I say go level 2 of the grade? Fuck level 2. Lutho usase level 1 too. No, I'm to go level, if you understand, level 2 of high school. What is that? The second grade of what is it? Again now. Hayi bayaziphila level. The Chomi. So manje acabanga ngizofika ugrade 10 uzogcina sofuna igrade ngaleso sikhathi. Ngiyakujela. Yo Chomi yaqeda uzofunda la wena. Ene ngiyambuza Uzoqhina la. Nabi ngicale Abana bayistabani uyoshaya ikhathi ubona ukuthi hayi manje ikhathi mana ngihale. Uthi break uthi ama braids then nawafasa songawenza amaphondo awawenza amabantu notes. Yes. Chomi wena Then ngiyakutshela. ayingenze Isibabane masiqala ukuqida siyaqunda sithi Bese sibiza entity febe style. uthi donut kuphela uzobe on Chomi ngiyatshela uyizame le nto uzoyibona Time ivision. ya grade 8 ngicela ngama beats ke kuzoba yini. Or uqinele eshort uthi mabhitso kanjani uzoba muhle ngetrend. yeah. Like you feel like you Carrots. should just be yourself because sometimes it's like you can't like I just like to speak up whatever you want but sometimes the pressure is also figure because uzobona amanye amagame maybe social media because it does but social media vele Zakhalisa. so bona maybe okay let's say abanye enye into ngiyangibhayizisa mina ngoba na ku social media igame neskate esikoleni bani ngathi le ngiyayizama iyangile nesikoleni thenga kwithathathi nginganayo ngiyayifika mangihamba naso kimi esikoleni bangirasele kakhulu eklasini like Chobi like bengizoba right ne ngiyangena yo Chobi use abela ngibambisana angise office athi liyasela uyendlini and like mind you Amanda angaze ngibe nalento ukuthi ngifuna nje ngifuna ibhuku lami lihlala ebhegini just in case because I felt like there was something going to happen sharp uNdlovu athi yabona ukuthi nje iras isikolo Vibe because chaos wena. uyendlini uyashintsha yo ngapha Chomi sengicabanga ukuthi bathi abangani bami ungahambi sengathi manje ngishintsha manje Chomi mind you ama-toilet ayizo kanje fana ntombazane bele ngichuze phela mase ngidlela naba Kethiswa. yo Chomi like bathamba manje ngamasuku ayoshintsha phela ngiyangele kuma-girls bazomjwayela Etoilet office. Chomi ama-office ala ama-toilet amantombazane ale so kudala vele bebanokuzibona ukuthi like nama-cleaners abone amagiya angena laphayani abakhulumi next so ngalesa sikhathi lesiyana Chomi uba novalo of course like ayibomba uthisha balana and bathi abangani bami bathi ngahambi ngoba sengenzani so of course sengiya kuleya toilet maceda kugcwele kupheke yo Chomi ngavele ngazifunya fast mara beba ish yo Chomi ngavele ngagcoya iprogram iskate picking ngavele classini to the danger mara beba nokufaka kule nto mara yacho ngagcina le ufaka iskate mina ngabona ukuthi bayangirasela manje and stuff because bebangirasela ama kuyisivisi ukuthi bayangirasela bonke kobona bonke so ish yeah that's the thing but the pressure is also bang
Show me as into the social media zakhalisa. Like And we like our culture, so what condition? Pressure, culture. God, you know, social rights. Oh, kahle. Oh, Mina la ukuthi umthele sekaphumile. lakhona like ukahava naye ngasekile. Ngeke ngikho. Show me. So when like so far everyone they should get we went. Mbani. Kunale matric yadisi. Yeah, khona leyo Bese lo Soniphethe lo. Onto. Aphelele Unondumiso. Bese kunobani? and then like abantu Angibazi abangesikole abanye. Bese kunalomxhosa. Angazi lo mxhosa. Yeah, you. So show me. Okay, uthini bani so niyazwana ezamagesi school because ngiyazi if no like as one like kuleyo hello baba then ngiyadlula sho because ngiyazi nje masamagesi 7 esikolweni uzoba nale 2 ithandana bese kunale 3 ihlala yonke bese kunale 1 layer i5 kuni nje kulapha yakhe wena ukwephi team lo ngasifuni nabanye ori lo ne2 yakhe ni ngiyathanda ukuba like nabo ne mara abanale sense of vibe engifuna bayabolwa like mina name esikolweni bonke Bazokulanda manje. angala abangavuki mina shayisipinga sisi no like I could say fana nawe ngoba uyasebenza la ngisembi yeah ipethi string asayithini ndoda indoda Like Yeah, bathi ubona kwami like when funa I bafazi like ngikushama amantombazana like mina before primary yeah ukuzo Makathi kumele primary bosoveza ngokuthi abantu because bofaka short namasokisi Yes. into besikubhacisa. then so laba base high school name engathi ngithi ngihamba naye ulo grade 12 yena like unaleya vibe ukuthi ishabu intombazana yabo so undumiso angazi because akingathi akekho show ukuthi ufuna ukuba yini ufuna ukuba i-top or i-bottom Uyibottom yena. But like ingathi akekho show nje nisho Kumele uzotho. Ngoba uyibottom umuntu musithi. What if I-top akusasa Wathi bakuthopa. Uthola ukuthi uyakuthopa ke. uthola ukuthi uvele seka Chomi yamthanda uThepang every topic Chomi sekuyasho ukuthi bekathola lo Chomi iphumile kuThepang Chomi like ngathi sibosh kaThepang. no ngathi la every topic like ufuna ufaka uThepang like uyamthanda like Chomi do. Chomi mina ngiphumile kuThepang okay sharp okay lesikuchomi thank you you're going to spend with like akastrike so like yeah that's why so isikhathi sami esiningi hlezi ngihleli namantombazana yeah leso scheme sami leso Show me yazi nje mafuna bakusebe esikoleni nenzani shaya mfana one then mawuqeda uzozishela amantombazana no uzodila ngabo mina lethu wasakutshela because bazokusaba bo yazi amantombazana yabafana esikoleni ayikuthi bangisaba sebakusabela ukuthi bazobhudakho yes basabela ukuthi bazobhuti wami like face to face ukuthi sibambane abakafiki kuleyo level bayasho nje ukujwayelana ukuthi in bakhulume kuphela abazi bonke ukubhuda kuyabhonya kanti yabo so yeah ifelela lapho Chomi mara Chomi asibe honest Labo. Chomi masibe honest ngisho abangani bakho bathembele ku abangani bakho amantombazana uyi-1 uyabona ulwandle ngiyazi mina shem uyigwala like lelo lokuthi akusigwala friend uyazi ukuthi ngihamba phela nento no nangaphandle kwalokho before siba abangani bekanizwayo Yani. so baxabana nomngane wabo for the indaba zabo then after sibacala ukuba abangani yabo siqalela stay then into ethi abasirious nakibo bayangazi like okay shop lo makahambe nalo safe or lo mahambe nalo yabo bayindawo so yena ngiyamazi ukuthi uyigwala shem noma umuntu angafika athi ngijwayela ngabe uzothula uzokhuluma lamagama lamara makabona ingathi sekaze kule level ukuthi ngizokujaya uyathula njalo then as ungani kumele ngimkhulumele phela then if lo yomlandeli uyaqina ke mina naye sobambana yes like because like angeke uzosikela it's like sambile sayikulanda usilandile so enye into uyigwala yabona leyo kugwala ngiyimela like umama of nation why yabo so that's why Yabo, mina then abanye enginabo abona yavele yabona mina ne nabangani bami
yabona nje ngifike bamshaye ngifike ngiyaklapha ukufika baphoxa ngiyaphoxa ngiyabuza after ukuthi chomo wenzeni angingeni as long nje unabangani bami that's yeah mina abangani bami vele bebethembele ku-ek cause bebeyazi ukuthi phela la yo siphethe umfana cause bebesho ukuthi usibambane yaqala yini phela engilandayo yes but Chome khona ubani uthi sofika uyashaya Chomi mara mabengahleleli bafaneni umuntu makathudele lo mfana Chomi umfana yo mawushawe umfana Chomi sorry mawushawe intombazana seyilanda intombazana ngiyisotha out but ayibona umfana ngeke ayibona khona labo engizitshela ukuthi lo noma kuthi uyashaya ngaphuma ngizibambele Fana nomuzibambele nje mara ukushawa ngokwakho ukushawa inkinga la Chomi inkinga la ukushawa kumnandi mawushaya inkinga ukushawa nanoma ungayifaka impama eziyi7 ushayiwe ukusala mabayichaza le mpilo yana bazothi usiboshwe umshayile ayeke basathi endo nasho uyifake lathi impama eziyi3 abasayiba le impama zakho sisi ushayiwe umuntu mina nje ngeke ngikhohle nama ke bangimophisa friend izenze iphoza yeye ngalanda enye igeli gelwa khona ubhafu ngathi wangibamba ngascreama phansi sasa ngalova esikoleni ngalova Tuesday Wednesday ngaya esikoleni Thursday kanti amagela wakhohlwana sasa ngithophikile mabangibona sizokumoba thile sho angidanga iphuluyo ngikabelo nje ukuphapha kuyaphela mina nje like kuma fight amangazi ngashaya shintona ngayo Chomi girl nje uzothola la Chomi nomfana mina like angaze ngasho umfana mina meant to mention it to say that ibamba nje nokuhlabele kuliwe go don't get break ngiyamshaya like puta ngiyamshana wangasara physically ushawaye hayi mina friend ubhuti wami yashaya nje ngizithathe nje mina ngithathela mina umezi bese ufugwaza mina mina ke ngithathela limit yokulwa nabo bhuti angingafiki because ngiyamrespecta in like uyangirespect but before angirespect ayakutake kufuna ukugubula futhi ushaya utake sawufuna ukuzigama ngishaya hayi ngiyadlala akisharp ne i-homophobia like 100% unayo but thathe isikhathi sokuthi angi-understand yabona if umama naye bekane-homophobia umama nosisi wami actually usisi wami uyobathambisile bonke izinto like from a young age yabona ukuthi usisi wami ukuthi lo yes so then yabo ama-pose noma sesishoot as a-family bengishoot as umfana yes ukudlala abafana bebafilm nakhona yabo so bye then mama ngibuza ukuthi vele ngifuna ukuyiphila le mpilo yabo ngiyabazi ngaleyo crashing yeah it's the way ngizizwa ngakhona ngizibona ngakhona future yami la ngidala yes ubonisa get a friend to me get a friend see got bubbles that's a printing maqala ke blender in but put one sometimes nokuvuka ile zinto zakhe athi ngibhekelwe la Stabane like okay sharp siloli into encane then athi wenza ulobu tabani yeah ngizothula because akuthi lapho angazi impilo lethi futhi ngiyashesha uyashesha mara these days ngathi namthenga Chomi obviously now ngazusisa Chomi ngabe sengiyakusaba ngithi nje Chomi ngizorespect uyabona umncane kanjani mara ngizorespect ngizothi see no Chomi mina like yabo into engayithanda about like ubhuti wami ngoba abantu abaningi sebayafaka ukuthi Chomi sesikwazile yosikwazile Phela nalo bekaza la ku broadcast eziningi babonini nasikhathi la act so ukuthi Chomi yo sesikwazi yo sebasilanda ka straight one low French friend uthi hayi mina ngiphila nje ngifutha lapha emkhukhwini uthi hayi ngiphila ngifutha ngisaba manje Chomi okay sharp let's go manje into Chomi ngikhuluma ngetopic manje iqini le qamela uqini manje obhozozo la so manje lezi
Siqangise ka-Sports Best adume ngazo ke live broadcasting bazibiza ni Baba ka. Oh baba ka. So manje baba ka. Uyamshaya. Baba ka. Baba ka. Ha. Ipo. Baba ka. Sina sazi baba ka. Once, like, Why? so like, Yena uyisilima leset flavor phela. Uyashayisa bezathi mina ngitshitshi ke. Ayishayisa ngitshitshi. So manje mara uyibantu count one la yokhipha ku1. Friendly put contact you one baby. Usho. Sho. last year, July. Yes girl. Chiche iphinda ke ngoJuly nge-19. Phela kumele ngishaye anniversary friend. Ingayo. Friend kumele ngishaye anniversary phela. No, like, One year, yes, but because futhi. again, like, Chongana manje Ahlukani ne-Virgin Breaker ko. Virgin yazwa Like awuhlukani ne-Virgin break. Hayi bo vele awuhlukani ne-Virgin Breaker. Friend i-Virgin break ayini umuntu musinayo yaphila Umfana ozoba ngibreakile uyo ozoba ngihla all the way. sayathi. Hayibo guys. Friend phela into emnandi iyaphindwa. Uzofuna iphinda Wena yakho nili kanti ithini body count? Jome body count. Wamuzwa wathi Luneli kulast podcast wathi new month new body count. Shusho ukuthi every month unama body count awusinike. Every year kahle uyabona manje Jomi ngiseku0. Lise nje ku0. Hayi phela ngeke ngisayabala lezi zathi Manje kuyabaleka time. Yo. Jomi la asiyekile ukubaleka. So guys, like nasine question. Manze kwale like nilama ke bathi sheshu ufake or like what? Wena uleke ukuthi sheshu ifake nawe la. Baba Okay, sharp. Maybe mase ngikupila kahle ne. Mangithi phansi ngizubaba kaha ngathi ngivele ngithi angikhona bese ngiyaphakama actually. Mina ngeke ngifakazele ngoba shimi kwake ngangifase shimi. futhi Ay padawe pada. Ay padawe, ay po. wathi mina ngibaleka. Yazi ukuthi ngithinto manje. So now shaya ba like serious. Yeah, once like Oh. How is it? like I used to say how like I can then feel it because like the fun is Anke biwavulisa amanzi epompini. Akhipha amanzi shumi. Wakhipha amanzi like ipompini. Like awakhipha amanzi. Yeah, it's all like Abe ibhakede or ushiyeli half. Bese ibhakede ke nalala nalo. Lasala nje limili kanjalo. so amanzi awudele. Actually amanzi ashitheke wonke. like inside Like chocolate. like amanzi ashaye phakathi kwebhakede or emaceleni. that's true. Hayi Friday. Champion manje. Oh guys, ishepeli zenzayo. Ishobo siboshenza kahle azibambe. Lezazi badwile. So we are two. Why manje wa? Tommy, Serious. wena uthi nginqindi. Sho ukuthi like ugayile angakhona ukuyikhipha uyashisa utsho. Bathi Bese kimi Tommy uyayizwa nje. last broadcast bathi kimi ungathola uyitshitshi kanje uyabanda. Yo! Guys bamba. Okay. Manje maona next ufuna ukusibuza yona mthini. Next. But guys, I'm thinking like not to blow job kunama nokugula. Kunama infection. Phela nawe angithi like phela nawe angithi like mawusozoyikhotho uyezwa no kunesmell. Mina shem guys Shop yakhambi ngesmell. Smell, smells bangabi khona maka uthola ukuthi uqeda ukuchamba usoyokunyima incebo. mina ngigcine 2020. Tommy. Ukwenza Bye. Sharp game. Nginamanga ngagcina Now guys, that's mara. Yeah, Okay. Baba ka hawuya. Tell me, okay, what's the question now? Coming out stories, share personal Actually. experiences and struggles of coming out.
like ukuthi coming out nini kwenzakaleni Chami tiqala ukuthi or so coming out. Okay, sure. Like, come out to buy you. Like so khangile late. Not definitely, like, not go. A family, few of them, abazi ukuthi, okay, sharp. Istabani, zizi lo. Then abanye abaz because like, okay, sharp, I feel never so much ukuthi okay, like, I don't want, like, I'm from fan. And it's like, it may like, okay, sharp, it's half match bobo babam. I wanna overbam. Like, it was a tough match. Like, bekufuna ukuthi ngize ngimchazele why and yabo izinto ezinjalo yabo. Then mama mayingena vele wamtshela ukuthi Sho baba kuma uza namantombazana bekathi umuphi umakoti la. yes. Ngiyabazi. Like mangilabana benginalo what best friend yami surprise before ahamba ye-Blomfish. Bebazi umakoti. So and then like mina mabathi makoti ngayithatha ngayifakela ekhanda because ngani. Then makoti was so. Yeah. Good. Chama isho ukuthi mawubuza ansama no it's Wash again. Chuma like ngophi question yo angisapha should like coming out kanjani Magaza ngikhama out yo ngikhule ngistaba lihle thank you so maka like nobabambe ka tough match but ngamhlanisa phansi ngamsho ukuthi like if I understand you bakho mfana mina life yami then ke like she's gay Go to Korea when. mina Yeah, actually. Mina coming out vele sishona ngani. because ngiyistaba nje ubone nje ngiyistaba Maka nje uzohleza uba kathi uphi umakoti. Boza nabangani bakhathi. Brian uthanda isithi alamngani Kanjani nje? like discover kanjani like daily Okay. Nansi, yo, ngicabanga kakhulu neli isimo sami kudubula first thing bani. Ngicabanga le. Chuma bokushilo kwala yo haya tubulisa ethi I think what Kuhle you should do ne. You read the question, then you elaborating as you should see. like Then iba easy for how you discover everyone. yourself like in your daily life. How you always discover yourself like uzibona like impilo injani like June. Oh, impilo yami it's nice lempilo lena. It's nice ukuba nemali and everything. Ukuba overseas. Yeah. Cause like last week I was in a wedding. I was in a wedding and last of last week bengo honeymoon. Bro, so washota kanti. Bengo honeymoon. Then yeah. Then Then you this week are. then we are at Paris. We're Paris. Ngiyakwazi. Yeah, wena ngama V1s. Yeah. At Paris, guys. My life is so expensive. Don't see. Now so she's get brave. Na friend, nayi iko nje into ebalekile nje kule life eBholwayo. Yeah. Yabholwa nje le life. Kodwa nje ngiyafutha nje kukhina into ebalekile. Ila ibeke lapha sezugcina wena. Chuma yakugcina like yami yadonsa be Iyasoma manje ngithambe ngeline. Yes. Chuma life ihle life is not life so I easily Okay. My friend, you intendele. life is not life that's like ngithenani ngami Okay. Show me. Life is life thing. Yeah. Okay. nigga so question life is life No. Injani yake life? hayi bawe nawuyosaphaza gorilla grab yazwa Okay. Outside not life thing. So, Chami, okay, let's say, how many years left, Bill? Grade 10, grade 11, grade 12, me? 3 years. Uzibona ukuphi? Ngizibona ngingakuphi like kanjani. Kachozo basophuma full After phela matric. lapho. Like after matric nje uzibona ukuphi? No, not after matric. Like maybe after your 3 grades. Yeah, Like after matric. after matric after matric. yes After matric, where are you now?
Yeah, Hey, I'm like, I'm just asking because she still has a long way to go. It's after 3 years. It's Literally after after 3 years, it's after matric. No, it's on that matric. We're quite chilling. Chilling. Who's gonna win the next day? Next time I'm going to start showing me. You are see. I'll feel out my love from there. Show my if it's if not obtain a higher. Maybe it's HUT because if you apply a lot in April for this year. Okay, guys. So today, okay. So guys, I was first at Coco. so guys, today we're just going to give you some advice. You know. Then after the advice, we're going to close the show with some. I'm sure to give us a one. What's that raw? By 2 foods. So yeah. So me, super great French. Super great. Advice. I was like, can you get the plastic? Okay, but ngifake le yandaba leya. Angithi ubona ukuthi Oh, uyakhumbuza ukuthi ngifake le yandaba leya. Baka like next time, next week. no, Sisexosheni. So yeah. Advice baby. I'm not advising. Like be yourself and don't care what people say. Thank you. Just live your life. That's what I have. Advising. Phile ngathi uyafakzaza because iphila ithebisi Small shit. Yeah. G-string, Pillsbury. Say that. Thank you. Stop having on the cake. So guys, thank you for watching. So yeah. So today guys, we were just nothing. Introducing the new gay, trying to get some new nothing from the young gays at school because she's younger than me, and she's younger from the youngest, you know. Like young. So yeah. Tina, Vela, man faces, you know, Tina and stuff. But we're just going to, you know, basically, maybe next week we're going to have another visitor because it's time for visitors. And this time, maybe we're going to be interviewing boys, you know. So we're just going to interview some interviewer, you know, because we're interviewing, yeah, no put there. Yeah, you also put in football. Okay, bye guys. Don't forget to like, subscribe, and don't do everything. Yeah, you'll give.